Kuyintokozo kakhulu ukuthi sikhulume nawe futhi kuyiyona i-channel le kunamuhla. Ngiyathemba uyaphila, ngiyathemba uNkulunkulu sakubusisile. Engathi konke ngihamba kahle, konke ke ngaqonda impilweni yakho. Namhlanje sibheka udaba lwamaphupho igama uPastor Ningi, i-channel New Flick. Qhubeka wenze okufanele, qhubeka wenze okulungile, ukusubscribe nokulike le video, nanokuthi kube yimember le channel. Singafisa kakhulu channel beyibande abasupport i-channel ukuthi babe ngamalunga. Siyabonga kakhulu abaseba sibophezele baba ngamalunga. Sikusho bakhona ukuthi at least nge-9 njalo ngenyanga. Siyabonga kakhulu. Engathi kungande enqolobaneni zabo la bethatha khona. Namhlanje no Brian Luthuli uthi pastor ngicela ke la ukubuza ukuphuphuka edwaleni kumbe intaba eyidwala. Abanye ke abantu behluleka kuchaza ukuthini. Ngiyabonga. So la intaba ingasho into ehlukahlukene, but in this case uyabona ukuthi kuye kukhomba into eyimpumelelo ngoba yena okwazi ukuyicaca le ntaba wafika phezulu. Abanye behluleka ukuthi kungenzeka kunobunzima noma nezikhali ezinzima. Uthola ukuthi abanye lezi khali lezi bazohluleka ukubhekana nazo, yena akwazi ukubhekana nazo ngempumelelo. Noma kunama task ababekelwe wona lukhuni, umsebenzi olukhuni obalindele, obanye uzobahlulela akwazi ukulokhuza. Yabona, but ngathina nento eyinqubekela phambili ekutheni ivivinyo zempilo abhekene nazo uzokwazi ukuthi ayinqobe, akwazi ukufinyelela phambili. But asenze kanje si-break down kanje kwenze ukuthi kube lula ukuthi nawe lephupho le ntaba likufake. Number 1, uma uphupha la intaba, sithatha nje uPaul ubuma wehluleka ukuyikhwela, lusho ukuthi uzokuba nezinkinga noma izinhlupheko okuzokuba nzima ukuyinqoba futhi ezizovimba enqubekela phambili. 2, uma uphupha intaba, uPaul uhluma ukwazi ukuyikhwela ngoba lusho ukuthi mawukwazi ukuyikhwela uphinde ufike phezulu. Lusho ukuthi ke uzokwazi wena ukunqoba inkinga, ithiyo noma ihibe zempilo futhi uphumelele nakuba kunzima. Number 3, uma uphupha intaba, kuPaul uhluma uyikhuphuka nje uyincanca. Lungasho nje imizamo noma isinyathelo sakho sokuxazulula noma sokuphuma nje ezinkingeni ezinkulu ezikuhlalele. 4, uma uphupha intaba, kuyenzeka futhi ube uPaul olungele kuma uhlale ukhuphuka intaba noma uhlale uyikhuphuka leyo ntaba. Lungasho nje amandla kamoya nanokuthi umhlupho wembethe zedalwa zentaba wena futhi kufanele mhlophe le ntaba uyenyuke. Ongenze kuyenyuke ngoba uyokhuleka okanye ngoba uyophahla noma ke ngoba uyokwenza mhlophe iladi le ntaba. Kukhona ngabe simhlophe kuyaqaqeka kuwena. Yabona, uyazi vele ukuthi ntaba sikhuleka kuyo, noJesu wayekhuphuka entabeni. Yabo, Mose wethama uMose wabekhuphuka entabeni. Intaba yami, intaba inamandla. Number 5, uma uphupha ukuthi intaba, kuPaul olungele ukuma uhlale ukhuphuka leyo ntaba. Longabuye lusho ukuthi mhlawumbe nobuyizo likaNkulunkulu futhi kumele mhlawumbe yenyuke njengokuthanda kaNkulunkulu, njengokubizwa uNkulunkulu, ngoba ke mhlawumbe kunemlayezo ongahle uyithole ngemuva ukuthi uke wayinyuka le ntaba. Ukuyinyuka nje njalo uyosha umoya kuyona, uzinze uhlale mhlawumbe ucele wenze icele ethile noma ukukhuluma noNkulunkulu lapha yana kukhona bese kuyarevealeka. Yabona. Number 6, uma uphupha ukuthi intaba, uPaul olubike uma intaba iqhuma umlilo noma kuyintaba mlilo lo volcano. Ukuphuma ivolcano, lokho siyokungasho ukuthi ungase uzithole uphakathi kwezingxabano ezinodlame, ngabe impekiswano noma yintsolo noma ukuthethiswa amacala ongawazi kungekudala. 7, uma uphupha intaba, uPaul obefuthuma intaba eqhuma umlilo. Ngokwesintu lokhu kungasho nje ukuthi mhlawumbe ungase unobhekane nolaka lweyidalwa, nolaka lwabaphansi, nolaka lamathongo. 8, uma uphupha futhi intaba, kuPaul lubi uma intaba eqhuma umlilo. Lungabe lusho mhlawumbe uzobhana nolaka noma isitsheziso okanye impindiselo kaNkulunkulu ngenxa yeziphambeko zakho. Asivale ngakuthi uma uphupha futhi intaba, uPaul uma ebhidlika, uyibona ibhidlika intaba, ngoba lolu lungasho ukulindela isikhathi soqhaqha lweyinkinga ezizovela kanye nokufekela kwenhlelo zakho, noma ke kungase kube khona ifa elimnyama ngenxa yesifo esingase sehle emndenini noma abantu sonke nabo.
very soon. Siyabonga. Be blessed. Siweni phansi